Azanendlebe uzenendaba. Alleged. Yazi bafethu le. Cela ungitshela nje free of charge. Uma unenkinga nalento engiyisho. It means you remember a member la emkhontweni. Wena la uzodefendana nabo Floyd remember a member. So nje angeke sihleke nawe. Mangabe ufuna ukuhamba vela benefit next from you. Ungasitsheli ngokuthi ungakhuluma kanje sifona wavota wena ovotela MK. Akekho umuntu wavotela MK ongazi namhlanje ukuthi ubaba uyena appoint umuntu uma ngabe lowo muntu loyo ukuthi vele isikhathi sakhe sesidlulile appoint umuntu. So manje lo Floyd special ngani ufuna hlale noma sisiphele isikhathi sakhe. And besides umuntu ozomosha umkhonto nje ayikho indawo yakhe emkhontweni. Sihleli la thina so defend umkhonto kanjani kaze ningibone mina ngifuna niphile selo ngafika sihleli la ku TikTok. So ngizokhuluma nganoma ubani ofuna ukucilela igama lomkhonto phansi nanoma ubani ongenzi kahle emkhontweni I will come out and say it. So angeke size silence yini nina nafika sekuvotiwe. Anifikanga nina before vote. Anyone ukhuluma kanje ngawazanga afike before vote. So ngizofuna ukuzenza relevant la emkhontweni nina nafika after sekuvotiwe. Thina savotela umkhonto sizwe ngani noba nina emkhontweni. Ofuna ukuhamba no Floyd akahambe no Floyd. Vele abanye vele siyazi ukuthi bahamba vele. Ngoba vele bebeze ngapha emkhontweni bekubazozama lento bebezoyizama bahlulekile. So hambani silindile kusasa silinde ukuzwa. Nalabo belokhu besiphikisa masibatshela ukuthi thina kungani supporta isinqumo sikababa. They will know very soon. Now wonke amanga azokhulunywa we will come and tell you the truth because we know the truth. But if it is appointed we respect that person because we appoint ubaba. But if ubaba remove for ama reasons athile we cannot be hiding those reasons. We need to come out and tell the people usibani manje obe remove noma ngaqamba amanga yena kini antshela ukuthi emkhontweni hey kune tribalism kwasha kwacela okusala we know the real reason abantu bekhishwa lapha. Just that we can't publicize it, but kulo ozolwa at the hands of love banibani enzolwa will come out and tell the truth. So sikhathele yini kumele silokhu sincenga ayisise.